Izwe ligutshezelwe yifu elimnyama kulandela isibhicongo sase Nyobeni eMonti e-Eastern Cape. Umbuzo omkhulu selokhu kwenzeke lesigameko uthi singenza njani siwumphakathi ukunqanda izigameko ezifuze lesi. Owayengumfundisi enyuvezi i-UKZN osathatha umhlalaphansi umhlonishwa uNdela Ntshangase uyasiza ke ukuphendula lo mbuzo. Sixhumana naye ngeZoom. Mkazi sikwamukele indabeni zakusihlwa. Ngikwamukeleke noxolo kanye nababukeli. Yebo Umbuzo ke obuza yebo. Umbuzo obuzayo ngicabanga ukuthi ngizwile ngivele ngihlale kuona mawungivumela. Yebo mhlonishwa ungaqhubeka. Siza la. Ngiyabonga. Zintathu izindawo la ezibukeka zinobudedengu. Yebo sikhona nezinye kodwa mina ngizokhuluma ngalezi ezintathu ezibukeka zinobudedengu okufanele zitshelwe ekhaleni ukuthi aziwenze kahle umsebenzi wazo. Eyokuqala abazali. Bazali ibani nesiqiniseko phela sokuthi izingane zenu niyazelusa ngemithetho leyo yasekhaya. Umzali onjani lo ngazi ukuthi ingane yakhe eno12, 13, 14, 15 years ilaphi kwesigabhadakazi mhlambe isekufeni nje noma isengozini yokuthi ngafa. Lapho ke kulungiseni lokhu. Okwesibili izindawo lezi ezidayisa utshwala bunemigomo ukuthi ubani okufanele aphuze kanjani nini njalo njalo. Ngakho ke laba abadayisa utshwala ezindaweni zabo ababe lesiqiniseko ukuthi ingane ayingeni yini. Besuke beleleni kanti ingane mayingena la ziphuza utshwala zisibhoda bese zidakwa. Ngoba mangabe kunjalo ngisho singasekho ke ekuphuzeni nangaphandle ziyaphinde zenze njalo. Okwesithathu uhulumeni sisize ebandla utshele laba abahlola izindawo ezidayisa utshwala ukuthi bayayigcina yini imithetho. Ungathi mase kuvela isibhicongo esinjengalesi esikhuluma ngaso kuyima bethi vumbu. Sihamba sihlola izindawo ezidayisa utshwala ukuthi ziyayigcina. Bebelaphi abawenza umsebenzi wabo. Bese sibambile-ke izindawo ezinesigece ezifanele zigcwaliswe. Ubuyela kuyena uhulumeni. Hulumeni ne-department yakho education ake usize ubuyisele imidlalo ikakhulukazi esikoleni zabantu abamnyama. Uyibuyisele iphila wayifica iphila bayuya ingekho yonke lento. Yini ngisho kanjalo? Ingane ethola ukunconywa ezinye esikoleni ngoba idlala kahle njengesibonele ibhola kuthiwe bathathe leyo ngane masibuyele emphakathini ayizuzinaka izindaba zokuthi isibhoje ngotshwala noma idle isidakamizwa ngoba iyakuthola ukunconywa. Bese ngibuya-ke kanti futhi lokho ke sengene kokwesibili uzobasiza labo umama omalume obaba abaqoqa izingane ngaphandle kwenzuzo benza amaqembu zokuthi zidlale lezi zingane zizoqhubezela phambili nobuhle lezi zingane ngaleyo ndlela kwakheke umphakathi wethu. Ngoba mangabe ingane ingekho la izonqunywa khona kula ukuthi ingene etshwaleni njengoba umongameli kade gala nje akukho la inconywa khona ingane. Ayinconywe ingane ukuthi awu waze wadla kahle wesibani bani. Nasi sibonele sihle ingane mayikhula ithi mayikhula iqala ukuma kuthiwe yeda wamayeda umntwana yeda iyagqugquzela ukuthi ayikwenze okuhle. Kanjalo-ke nale lesihlava ngicabanga mina ukuthi siyoncipha sinciphe kukhulwe obuhle uma lokhu kwenzeka. Sibonge kakhulu lo bekuwumhlonishwa uNdela Ntshangase ebesixoxisana kanye naye.